Sinibingelele sinamukele babukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1. Namhlanje ke sesiphinde ke sahamba sabuya nayo ke inkakha noma ke udokotela ke omkhulu kakhulu kwi channel esesimazi ke ngamagama amaningi, kodwa ke namhlanje ke usekhona simazi ke njengo Dr. Mathi Enyoka. Dokotela omkhulu, sikubingelele sikwamukele ohlelweni, siyathokoza emakhosini. Siyanibingelela ke babukeli nonke. Onibingelelayo ke uDokotela Mathi Enyoka khona la endaweni yaseThekwini. Dokotela, njengoba sihlezi ke mesifika nawe sisuke size nomsebenzi, sisuke size ke nezinto eziningi abantu ke abahlezi bazi ukuthi ke bayithakasela futhi ke bazilindele ukuthi bezizwe ngodokotela. Namhlanje udaba esize nalo likhulu kakhulu, lizoqinisa kakhulu futhi kulabantu laba bathi bona balezi inkinga ezithize kakhulukazi kubantu besifazane, ngoba sithola ukukhuluma ngento ejule kakhulu kubantu besilisa. Namhlanje sizojula kakhulu futhi ke into umuntu sizomthinta kodwa iyoqinizela kakhulu kumuntu wesifazane. Kodwa before siye lapho omkhulu, sicela ukudlulisa ukuxolisa okukhulu kwinkinga yenamba kaDokotela. UDokotela bengase sitshele ukuthi kwenzakalani ngenombolo. Abantu bayakhala bathi umkhulu abamtholi, umkhulu abakwazi ukuxhumana naye. Kunalokho bayithola nje umuntu ozifunela izimali ngapha nangapha. Mkhulu, kwenzakalani ngenombolo kaDokotela? Amen khehla. Kunomuntu nje mumbi owayitshela ukuthi mhlawumbe uyazi noma ufisa mhlawumbe ukudicilela igama lami phansi. Lo muntu loyo ningamvumeli kakhulu, ngoba isikhathi esiningi umuntu ofuna izimali kubantu ngegama lami nofuna izinto eziningi, kanti leli khehla la kwaNdlovu alikwenzike lokho. Lifisa ukusiza umuntu enkingeni akabhekene nayo. Kodwa ningakhathazeki ke, senizongithola ikhona inombolo engizonipha yona esizoyisebenzisa manje. Le enye okwamanje ngicela ukuthi ningabuyeli kuyona ngoba iseneyinkinga, kushuthi lo muntu usebhizi nje uqola ngayo abantu. So uDokotela kahle kahle uhackiwe. Yebo. Kuno-clever ohacke inamba kaDr. Mathi Enyoka. Yeah. So mbukele ekhaya, inombolo esizoyikhipha namhlanje noma esizoyikhipha njengamanje uDokotela esayilungisa, iyona inombolo aseyisebenzisa kuma video ayedlule. Khohlwa inamba usuyibone khona, sebenzisa le nombolo ezophuma kule video evelayo njengamanje escreenini, ekuyiyona namba kaDokotela etshantshana noma engithi iyona esesebenza as i-reserve for leya namba besiyisebenzisa ekuqaleni, ngoba phela khona abathize abahekayo omkhulu, abaheka izinombolo zoDokotela befuna izimali, beqola abantu, benze zonke imigilingwane le abantu bekholwe. Inamba kaDokotela entsha mkhulu ithini ukuze abantu bekwazi ukuthi beyithathe nje ngoqanisha ivideo soyixoxa namhlanje ukuze bezazi ukuthi umkhulu kahle kahle usetholakala kiphi inombolo? Inombolo engisatholakala kuyona okwamanje ithi 072 ithi 540 ithi 44 Yes. ithi 89. Asiyiphinde mkhulu. Ithi 072 540 44 89. Inombolo entsha ke leyo kaDr. Mathi Enyoka. Iyona ke inombolo ke ozomthola kuyona ke iya WhatsApp futhi iyafoneleka. Amen. Okay mkhulu, sedlulile kulelo daba, kodwa ke mkhulu asingeneni kule ndaba esize ngayo kahle kahle namhlanje. Umlaleli noma umbukeli engase ethi uke wangizwa ngithi namhlanje sigxile kakhulu kwizinto zabantu besifazane kodwa eziphinde zimdonse wesilisa ngeketango zimfake phakathi. Namhlanje sizokhuluma udaba olukuhlungu olunzima nyana kwabaningi, kodwa kakhulukazi libuhlungu kubantu alibenzeka noma elenzeka kubona. Sizokhuluma ngokuphuphunyelwa isisu noma angithi ke ukulahlekelwa umntwana. Mkhulu uthe mesihleli ngaphandle behind the scene ukuthi ungase usinabisele kahle noma unabe ekutheni kahle kahle lezi izinto noma ukuphuphunyelwa isisu. Siqale nje lapho. Mkhulu, kudalwa yini? La engifuna ukunabela khona noma ngimcacisele ukuthi umuntu oba neyinkinga ezifana nalezo noma oba neyinkinga zokuphuphumelwa noma oba neyinkinga zokuthi uyabamba but uyadedela.
uthola ukuthi useyabona ukuthi nasi isikhathi sami sesiyashaya impela sengizobeletha bese ingane iyathula. Kuyenzeka ke uthola ukuthi kunento ewululaka phezu kwakhe noma phezu komuntu ongumndeni wakhe noma phezu kwedlozi lakhe alikho lihle. Uthola ukuthi abantu abadala bebekade bezofuna ukuthatha umsebenzi kuyena noma befuna ukumupha isiphiwo esithile bethi mabefika kuyena kumfice ewumntwana ongcolile noma ewumntwana ongekho right. Bese bethi hayi ukuze ezokwazi ukubheka noma ahambe ayokuzwa ukuthi inkinga ikuphi ukuze kube nje. Bese ake sihlale phansi sinyeni sakhe senze nje ukuthi ethi mayithi uyabamba adede athi uyabamba adede. Okwesibili kuyenzeka ke uthola ukuthi mhlambe kwenzeka ke mhlambe wena usemncane usababazali ukuthi abazali bazothina ukuthi usukhulelwe isikole akasiqedi mhlambe nihambe ke niyokwenza lokho lithi abortion. Niyenze abortion mase ningagezi ningahambi kuyilungisa lenkinga. Indamoke ke lenkinga ke yenze njani iqhubeka ngoba lo mntwana uzophenduka ibhube yisikwele. Athi angeke bekwazi ukuphila abantwana bakwethu mina nginganaki umntwana ongelutho nje. Sorry mkhulu ukuphululima. Usho ukuthi umuntu njengoba umuntu wesifazane methi uyokhipha isisu. Uma engamgezanga loyo mphefumulo noma leyo ngane leyo ayokhipha ayikhiphile. Iyakwazi ukuphenduka ithunzi elizombhalela ekutheni ezinye izingane elandela yona zingabe isabakhona. Kuyenzeka zivaleke impela zingabe sabakhona uthothi ziyalimala. Kwenzeke futhi zimdedele adedeleka ayithola ingane. Uma eyithola ingane zonke lezo ngane ziyosala nethunzi elimnyama. Uthola ukuthi zonke izinto zazo zithi ziyalungisa ngapha zibhidlike. Through ukuthi zisena leli yathunzi elisemuva uma wakhe angazange lenze njani alihlambuluko. Okwesithathu into eyenza futhi ukuthi ugcine umthola ukuthi mhlambe awusam batholi kakhulu abantwana. Kunalabantu omkhulu abathatha ogwayi wethu lowo umkhulu nogogo nokhokho bethu. Hey wathinta indaba emkhulu. Babethatha lo gwayi. Yeah. Bawusebenzise ngendlela error. Lo gwayi wawudalelwe ukuba ubhenywe emakhaleni nje kahle ngendlela efanele. Kodwa kunabantu abawufaka ngaphansi. Sikhuluma lapho ke mbukeli ngenzuko mkhulu sibe ngegama lesimanje. Qhubeka mkhulu. Bewuthathe bewufake ngaphansi. Ngalesikhathi ewufaka ngaphansi kuyena ejeni ukuthi uzodotsa abantu besilisa noma kuthiwa uzoshisa bemnandi noma kuthiwa uzobanjani. Kanti sekuwumuntu othile osebadukisa ukuthi abakwenze ngoba baveli bekwenze banalento yabo abazenzayo abathi imqofu. Bethathe lento yabo beyenze kanti besebenza into wrong. Lapho ke izinto eziqala ukubonakala khona. Isinya sakhe sesiyinto enjani efucked up sesiyalimala. Yazisa phela mkhulu angithi umuthi noma iyona ilokhunyane le insule igayiwe yaphinde yathakwa futhi kwezinye izikhathi meyisedosheni ukuthi ibe naleyo yanto abayibiza ngogoft mengabeya ngolimi lesitsotsi. So lezo zinto zisuke zinama chemical athize ngesinye isikhathi. Nakho ukuthi phela ukuthi kuyinto etshaliwe phansi yakhula yasigaywa. Mina ngeke ngizwe uanti wayisangoma noma ngithi wayegaya le nto yayihila ngisho usendlini uphumele eminyango mase ishisa. Le nto uyicabanga mkhulu isihlanganiswe negazi ngoba phela umzimba uyafudumala. So lawo ma chemicals uma nezinto efanele iphume kuyona ziyakwazi ukuthi zilimaze isibeletho somuntu egcine engasakwazi ukuthola ingane. Uthola ukuthi impela ebambe impela nje abambe impela kuthiwa cha ubambe mesivele ingane idedeleke ngoba isuke siqhamuka futhi lawo ma chemical ayo destroyer lapha isimo sakhe. Ngoba ayalinda kwesinye isikhathi ivuka ingane kube ingane ngathi iyakhula ithi the more isingathi ikhulile kuthiwa umntwana uthulele esiswini. Okay usethula esemdala ukubonakala cha u9 months noma u8 sengikwenzile kodwa egcine ingane iphuma isithule nje njalo.
lokho kuyaba iyo lezinto lezi amakhemikhali futhi kuyenziwa futhi ke ngizinto ezasemhlabeni futhi eziphinde sikushaye futhi ngokuthi ingane iyakwazi ukukhula kuthi uyisindala kodwa igcine ingaphumi iphefumula kunjalo. Mkhulu umuntu esekhaya ngazibuza ukuthi mina ke engiye ngithi ke lezi zinto ngiyazenza noma nginayo lenkinga le yokuthi cha mina ngiyabamba impela kodwa mhlawumbe seziwu4 ziwu3 zilandelana angikwazi ukusithola izingane ezihlezi iphuphuma ngitshethi mhlawumbe hayi cha umlisa noma mhlawumbe kwenzakalani umuntu onjalo mkhulu angiqale la uzibona kanjani ukuthi unaleyo nkinga leyo yokuthi cha wena uhlezi dedela kancane kancane wadedela noma uyilungisa kanjani leyo nkinga njengomuntu ohlezi eba naleyo nto ukuthi mina njalo ngiyadedeleka mase kodwa mase indala futhi still ingakhuli mkhulu into enjalo ilungiswa kanjani? Okay, uyabona khehla lami izinto ezikanjalo okokuqala nje singakayi ekutheni ilungiseka kanjani. Inkinga kakhulu lento uma sebeyisebenzile emkhulu baba addicted. La ekutheni khona basakwazi ukuyeka kolula iyayekeka ke izoyekeka futhi kalula. Okubalekile uma kuthiwa lento uyayilungisa uzofaneke uhlehle nje wehlisa umoya ulinde ucheck ama-sign amabili amathathu. Kune-sign le ukuyiligazi mkhulu ukuba iligazi engathi liyopha mhlawumbe uthi umuntu uyopha akaqedi futhi noma uyopha mhlawumbe uthola ukuthi usekhulelwe uyabona ukuthi ngikhulelwe kodwa usangena kuma period kodwa ukhulelwe. Ama-sign lawa akukhombisayo ukuthi ungase ube usengozini yokuthi ungase kulahleke so kahle ama-signs lawa abalayo njengamanje. Uhambe uye kadokotela ethi udokotela ingane ili-bridge. Isuke ingane ingayitholanga indlela yokuhlala ngoba isuke ithi mayithi yahlala lapho uthola ukuthi ayisitholi ispace sayo iphazamisekile. 2 kuthiwa ingane ihlele emanzini. Lawo manzi esuke ihleli kuwona kusuke kungawona amanzi kusuke kuyilento ephehleka wena ngaphakathi leli gazi lisuke ngalesi sikhathi wena ufaka lento yakho ngaphansi noma umuntu ekade ehambe wayo indoda yahamba yafike yalala nomuntu wesifazane nomuntu wesifazane wathi hayi ngoba lo unomfazi mhlambe lo unentombi akayithandayo ake ngimcuphi athathe le mithi emibili akayihlanganisayo ayihlanganise lo muthi mase uthatha awufake ngaphansi ithi indoda mayilala naye usale endodeni indoda iphinde ibuye futhi izokolala nawe. Ilapho ke futhi uqala khona inkinga. Kukhona ukuthi kwenziwe isandla somuntu ukuthi wena nje uhlushwa ukuthi usuke kuyimithi ethize ngesinye isikhathi imithi ethile ayithola umfo ngila ebekhona ade khona esefikeza kuwe mase kushiya nale mkhulu. Ngiyakuzwa dokotela ngiyakuzwa. So ama-sign athize lawo owabonayo kopha into ezithize nje oyibonayo nawe njengomuntu wesifazane obona ungajwayelekile if ukuthi mhlawumbe usithwele kodwa futhi kuyenzeka ukuthi kube umuntu wesilisa okuthatha leyo nto la ithathe khona eyilethe kuwe mase futhi iphinde kuvalele so sekuwumuthi lo mkhulu. Lapho uyaqala ube nento abanye bayibiza ngesichenelo ukuthi uchama uhamba uyochama iconsi uthi uya e-clinic kuthiwa ama-STI. Sekubuya kwensizwa ke manje ukuthi ibona kanjani yona ukuthi ibambe lento le aqala umunyathi une-drop ugadeliswe yini lezi ntombazayo umuntu ozenzayo. Yes. So uthothi umuntu ke akasakwazi manje usenenkinga ukuthi ke naye lento isihleli kuyena egazini ungathi mawune-drop ukutshela ukuthi e-clinic bakujovile kwaphela kanjalo. So ke kufanele ukuthi uhambe uye kumuntu obonayo ufike ucela ukuthi ucela akucheckele into zakho unenkinga eso ezokwazi ukukunika lembiza ebulala ngaphakathi ngoba lento njengoba kusuke kuphuma ubovu ngaphambili noma udodi ngaphambili lento isuke iyilithumba ngaphakathi mase iyaqhuma la moyiqhuma ingalesikhathi sikhipha lo dodi. Yes. So mkhulu okusho kahle ukuthi umuntu wesilisa uma
ezizwe noma ethola ukuthi une drop yeah noma izifo lama STIs nani ungapheli lapha yaka medical lokwesilungu akayi nakumuntu wesiZulu ebheka ukuthi ngabe bekuyiyo i90 yesilungu na kungakheli into ngaphakathi ethi uyilungise ngomjovo kanti khona into ethize eyakhelekayo ngaphakathi ofike futhi imnike inkinga yeah mkhulu kuyenzeka ukuthi umuntu oshawe ngaleyo nto leyo kuukuthi mhlawumbe akugcini ku-STI mhlawumbe egcine esenalezifo lezi njengesisende kanje sende noma nolimi lakhona kodwa ngicathi sende kuyenzeka kube umuntu meshawe ngento kanjalo kugcine mhlawumbe kuba yisimo esikanjalo noma okunye lokho akuhlangene nokucushwa lokho kuke kwenzeka yabona uma unale nkinga ikaso la uma umuntu wesilisa kunalento okuthiwa imbumbula lezi ezilanga phansi amasele ziyacwebezela like ukucwebezela kwazo uzibone zivukala uma zivukala ida mo wena ungakwazi ukuhamba omunye umuntu athi ugaxele kusuke kushiwo yeah ngiyalazi ulimo njalo yes ngoba bekusuke kuchaza ukuthi lezi mbumbula njengoba zivuvukele ida mo zithwele lento uthubuvu suke kungasekona ukuthi isigubhu esithwele abantwana but sekuyinto isithwele ukubovu ida mo yena ngalesikhathi ehamba iyashisa kungcono bayizohlala mvula imlenze ngoba kusuke kupholile akabuza ubuhlungu kodwa la moya ezohamba ila mo ukhandeka kakhulu ukhandeka kakhulu ugazi liyashisa phela mkhulu okay sibuyele esihlokweni dokotela bengithi ngifuna ukubona ukuthi kahle lokho engicabangayo kuyangena yini kulolu hlelo lolu noma kulesi sihloko esikhuluma ngaso yeah kodwa ke asibuyele lana ngemkhulu kumuntu wesifazane asithi uphuphunyelwe yisisu noma ngithi ube nawo 9 months noma 8 months wonke wawuqeda ekhulelwe kwase kufika isikhathi sokuthi eyoteta ingane yaphuma iphila noma angithi ingane yaphelela nje kwazi ukuthi hayi udokotela ingane iphelele kodwa ngosuku lakhe lokuteta ingane iphuma ishonile leyo nto sayibala njengokuphuphunyelwe yisisu noma sekulinye igama lokho leyo nto ke uyichaza kahle impela uma usho kanjalo kuyenzeka ngalesikhathi isuke isaphila wena imizwa inyakaza kusuke kunganyakazi yona suke sekunyakaza into esisuke isetshenziswe kuyena ukuthi njoba ngithi mina ngikalela mhlawumbe ngiyabuyisela mhlawumbe emzini womuntu okuthile kade umuntu engiloyi ngithi mina ngikalela mhlawumbe insuku esu7 naye ke nomuntu osifazana usuke ekalelwe ekuthini ngikukalela isikhathi esingaka makushawa u8 months leyo ngane leyo ibisi2 you understand shuka hlahla usuke emzwisa ukuhlungu ukuthi ayizwi phila ukuthi isakhahlela kanti akusakhahlela ingane sekukhahlela lento ekuyena so kusuke kuyinto yakhiwe leyo yeah kuyenzeka mkhulu ukuthi ke asike sithi ingane ke ibingaloyiwanga noma bengeyona into efakwa umuntu ingane ethothi ibhele akuyenzeka ukuthi lapha kuma lokhuyana ukuthi ithothi mhlawumbe ingane ibifundle kabi ikinywe ngazi yinto nezithize kanjalo asike sithi ke asithi ishonile yaphuma kodwa ngehlobo lokuthi iphume yembethe yabo manje sesishintsha manje ayike iphume ingane yembethe mkhulu ishonile kodwa noma siqale singazi siye lapho kakhulu asiqale singene la umuntu ozalwe wembethe mkhulu kusuke kukhulunywa ngomuntu onjani ngifuna lento ukuthi singene kahle singayigijimi kakhulu umuntu wembethe mkhulu okufuna ukuqaphelisise kakhulu kunalento icishe ifane like njengento engathi iwumhlwehlo sikhulume nje ngomhlwehlo into engathi umhlwehlo isuke yegubezele umntwana lento abayithatha njengento engathi bathi balekile kakhulukazi ngoba kuthina indle emnyama ibalulekile ngoba lento siyayithatha siyise ekhaya emsamo uma shisa impepho sicelela ingane inhlanhla sisuke siyicelela ngayo lento ngoba kahle kahle kusuke kuwumntwana but umntwana loyo akaphelelanga ukuthi abe umntwana wase wenze njani waba ingubo wambatha umntwana ngakho kuthiwa umuntu uphuma embethe kusuke kukhuluma ngento enjalo kusuke kuyinto nje engathi isamhlwehlwe into efana naleyo usamhlwehlwe kusho ukuthi kahle ingane isuke izalwe inenhlanhla enkulu kodwa inhlanhla ukuyolele sembatho esibathile noma ikuyona inhlanhla isuke ikuyona ingane but le ngubo le
kusuke kuyinto engizoyibiza ngokuthi i-twins lakhe. So kusho ukuthi leyo nto kusuke kuyinyama yenyama yakhe. So uma eshiselwa yona noma kushiswa yona impepho kuthiwa nangu umntwana uphuma esibhedlela uphuma ebethe nansi ingubo yakhe, ilapho kuthiwa uhlanganiswa nezidalwa zakhabo mama wakhe. Uma ukuthi bashadile uhlanganisa nezidalwa zakhabo baba wakhe. Kodwa ke ukwembatha mkhulu kuhlukene. Ukhona umuntu okuthiwa uphume wembethe kodwa la khona umbhanqa wakhe but umbhanqa wakhe akangaphila. Lo muntu lo esithi iwe lakhe lendile kodwa lisuke lende ngoba lisuke njani liphila liyingane ephila uthothi uyizalile ingane yashona yodwa yaphila. Ile ngane yafana ingane embethe ngoba iwe lakhe khona ngokwenze njani ukuphila. So nalo ngane sibe sibiza ngengane njani embethe. Kodwa yona umbatha kwayo akufani nalengane eyembathe ingubo. Okay, mkhulu. Umehluko nje. Ukuze sibuyele emuva lapha kade umbuzo wami kade ngobuza nje ukuze singene endabeni yokumbatha. Yeah. Asithi lengane ke nakho ke asithi ishonile iphume kodwa iyembethe leyo ngane leyo. Le nto imbethe kukhona engakwenzela umama wengane noma njoba ingane isishonile ingaphakathi sekuphelile ngaleyo nhlanhla yayo eyimbethe noma kuyaphoqa ukuthi noma khona mhlawumbe uhlelo angalithatha lento embethwe ingane mhlawumbe ingane iyofihlwa kodwa lokho ayimbethe ithathwe isebenzele umndeni noma kugcina sekuphelile nje ngayo. Uma ithathwa le ngubo la umntwana uyaqaqwa le ngubo. Angithi usuke umntwana phela usuke ephelile kodwa iyaqaqwa le ngubo. Umntwana ethi mayiyofihlwa ngoba lo mntwana sekuwumntwana okuthiwa usafihlwe ebaleni. Uyaqanjwa ebaleni nje ekhaya kodwa kungakhandwa kube yiliba kube into eyilevel. Abanye bayakhokha ke benze kahle phela kube kuhle. Abanye bayamgqila nje umntwana bamgoqe kahle bamqile. Then le ngubo le iyathathwa uthathwe isicephe esincane siyoshiswa emsamo ubuye kuthathwe le esel ishiswe kuthathwe insizi yakhona ifafazwe kuleyo nhlabathi leyo esuke injani ila efihlwe khona bese etshelwa kuthiwa nangu uma wakho namathela kuyena umbheke wenza ukuthile nokuthile ubakhansele. Uma ukuthi ke bobabili bakhe bese beshadile kuthathwa lensizi le beqabhazwe kanje eziphungeni benzela ukuthi ingane ikwazi ukuba nokuxhumana nabo ngoba ayisakwazi mhlawumbe akehlehle kancane mhlawumbe ukuze makuthiwa ingane iyadedwa esibhedlela. Ikithi mayitetwa ibekwe kumawayo manje esifubeni ingakenzi wathi ingakagezwa ngakenzi ukuthi ngoba isuke ibekwe esifubeni kusuke kufuneka le connection bebonde. Yes. Nalana sisuke senza leyo connection ke njengoba sisuke sishisa le ngubo bese sifafaza la bese sibaqabhaza ngayo sisuke sibahlanganisa ubabonda nje nayo ingane yakhe. So into enjalo ke la ingayaphuma mama ke iqala ukubona ngiyampopha umntana kuyenzeka ukuthi yabo inhlahla zami ziyavuleka yabo umntana uyafika angitshela ukuthi ma kunje manje sekwenzeka ukuthi impilo iyaqhubeka kanjalo. Iyaqhubeka. Kusho ukuthi mkhulu abantu le ndaba yokuthi benganaki ukuthi izingane zabo zizalwe zizembethe noma kubalekile ukwazi ukuthi ingane yakho uyibonile iphuma kuwe ibiphuma injani ibekwe kuwe futhi ubonde nayo. Ngoba ngiye ngezwe mkhulu ukuthiwa kunomngozi bokuthi iyantshontshwa le ndaba le nto lelo ingubo leyo umbethwe yona. Umuntu ontshontsha omkhulu kusuke ezoyenzani yena ngoba phela ayihlangani naye angithi inali yangane lapha emuva. Uma ungasichazele mkhulu chaze umbukele ekhaya ukuthi uyenzani umuntu othatha le yanto engudokotela noma engumuntu obekhona nje lapho ukuza eyithathe lento eyifihle ngendlela yakhe uzoyenzani yena? Khehla lami lonto ngisike sahlehla sala ithune inhlanhla. Inhlanhla leyo. Uyabona mangiyithatha leyo ngubo ngiyinese esibhedlela ngifike ngiyitetisela umuntu ngiyibone ingubo ngiyithathe. Uma ngiyithatha ngigoqa amasihlenge ngiyibeke. Sengiyahamba ngekulo dokotela noma kule nyanga noma kulesi sangoma. Ngifike lapha ngithi nathi ingubo ngifike nayo ingane intombazane uyabo igama layo Luba. Phela ngithi ufuna ulalele konke la yonke into ufuna uyazi. So mawufika ke lapha yana usuyafika ukuthi okay ngicela lengane zonke inhlanhla zayo nezinto
akade zizokwehlela yona zimbathwe yini angithi yabo sesiyawugaya ke thina sithi uhlansa nemithi ethile siyenza siyathatha siyakwembathisa lengubo usethatha izinhlanhlazo leyo muntu loya loya muntu osemva yena ke mkhulu ukhula ndlelani ke loya muntu loya into zakhe ziyabuya zidonse kuleyanto noma kwenzakalani ngempilo kaloya muntu ke owathathelwa into asithi usekhulile noma uyakhula the way impilo eqhubeka ngayo impilo yakhe ihamba kanjani yena uyabona mayiqala siyisebenzisa lento ingane idamo uthola ukuthi ayiswambuluki emzimbeni ayikhuli kahle uyabo ayikhuli kahle isuke ngalesi sikhathi izinto zidonsa le emuva kuloya muntu azilungi izinto ezikanjalo leyo ngane uthi ayilungelwa yilutho mhlambe izondwa nabantu mhlambe uthi iyeza mhlambe la kwaMdletshe izocela ukuthile mama kusami naso kuleso sidingo uyayibona into enjalo sekuyingane engathandeki nje uthi ayinacala but kodwa nje ingane engasathandeki ayithandeki nje yezi nobani ngisho ngathiwa kulahleka manje isticks uzothi iyona ulahleke ini kuthi iyona ngoba le mumva lento yayo ayilungisiwe ngendlela right somkhulu ake ngithi ke kunombukeli ekhaya noma ngithi kunomuntu othi lezi impawu ezixoxayo njengamanje uyasifanisa kuyena ukuthi yena ngathi wazalwe bese noma uhambile wahamba wathola ukuthi yena kuthiwa wazwa lembethe leyo nto mekuthiwa yathathwa omkhulu esibhedlela udokotela ubaba uMathenyonga uyilungisa kanjani inkinga yaleyo muntu loyo into kanjalo iyalungiseka ke kufuneka phela ibuyiswe ingubo ngendlela efanele noma ingeke kuyibuye phela kuseyingubo kodwa inhlanhla yakhe ke sike sithi iyalamba kubuyiswa inhlanhla yakhe ahlanjulule enziwe ngendlela right abuye esimeni umntwana abe yilento kwakufanele abe yiyona umuntu engazibuza leyo process emkhulu ingathatha isikhathi esingakanani ukuthi ngikwazi ukuthi mekuthiwa ngazalwa ngembethe kodwa into zami zathathwa mengibuya ngiza kudokotela ngiyohlala isikhathi esingakanani endumbeni noma kunempande enganginika yona ngiyisebenzise nje ngisekhaya cha ayikho into engakwenza ukuthi uhlale la ekhaya ayikho into engakwenza uhlale la ekhaya singakwenzela ikhala kuba liseduze siyakwazi futhi ukwenza ngisho ekhaya lento ukuze ukwazi ukuthi uhlanganiswe nombanqwa wakho awukwazi ukuthi ungahlala kadokotela uzolungisa umbanqo somkhulu kahle besingezile ngokudlala kwembethe kodwa indaba iyayingenela phela mase sixoxa kodwa ke umuntu oyizwayo ekhaya noma owake wezwa kuthiwa yena kufanele ngabe noma kuthiwa wazalwa embethe kodwa izinto ezakhe akaziboni zikhanya akamthindi udokotela udokotela uzokwazi ukumlungisela noma iqale futhi embonele because angithi uqale kuhloleni mkhulu before ulapha umuntu kunjalo ukuze ubone lento ayizwa naye iyiyo na ukuze nawe uqale ukulungisa iprocess yakho uthi umlungisa kanjani so iprocess the ayikho into kakhulu umuntu nje unikeza into ezithize ebuyiselwe emuva kukhona isidingo sokuthi udokotela eyekhaya kubo kakhe umlokhuyane lo onenkinga kuyadependa ukuthi lento akazoyenza ihlobo lunye ingakho kuthiwa kufuneke mawukuthi mhlambe uzwelwe udokotela omunye mhlambe usubuya ke manje uze kudokotela ngapha nangapha kufuna ufike uzwe ngoba angikwazi ukuthi ngivele ngithi mina ngoba uzukuthi sengithatha lo ngithatha umuntu ngifake endombeni izinto cha ke kufuneka ngibheke eqala ngoba okufuna ukwazi mkhulu kunomuntu omvumelayo umuthi omsebenzelayo futhi akakholelwa kakhulu kuona umsebenzele kunomuntu umuthi ongamsebenzeli osebenzelwa iswasho leso swasho futhi sifike simsebenzele so angikwazi ukuthi ngithi mina ngizokusiza bese ngithatha umuthi ngingabhekanga lutho ungabhekanga lutho kanti wena into ezosebenza kuwena iswasho sengisebenzela umuthi mina into yakhe ayisalungu suthi la dokotela kangisizanga ngiyakusizanga imamkhulu nayo indaba la ngiye ngezwe ngandlebenye ukuthi kahlahle mawuzolungisa le process le yokuthi usunawo ke lokhunyane wakho lo umuya lapha mekuthiwa ulungisa indaba yakho uzalwa wembethe kuyafuneka mkhulu into esilwane noma mhlambe ayidingeki mhlambe kwenza
ihamba kanjani lapha indawo? Lapho ke mkhulu phela buye ukhumbule ukuthi lo muntu ongumbhanqwa usuke umuntu. Ufuna inikwe igama. Ufuna embathiswe aqoqe. Angithi uyabona? Ufuna athole lokho sweet nani. If ikhala lakho likude uyakwazi ukwenza endaweni eyisikange. Umise khona into enjengeladi but kodwa kusuke kuyi amajuba amabili. Lokumetha igama nokumembathisa. Lamajuba mawusuwenzile mawukuthi awukho ekhaya azodlelwa lapha entabeni. Makuwukuthi ikhala lakho liseduze uhanjwa kiwe ekhaya kuyokwenziwa lonto angeniswe ekhaya naye afaniswe nawo umuntu. Mawukuthi ke phela kwenzelwe ehlane umbathiswa kuwena ukuthi angahlale kuwena aphile kuwena. Awukwazi phela ukuthi isilwane ungasilali umkhulu ngoba inyongo iyafuneka yokwenza njani yokuthi bahlanganiswe ngayo. Hayi mkhulu engingakusho nje mina ukuthi ke angeke singene kuwona konke. Sizonje qaphu njengoba ngisho nje. Omningi umuntu othi unenkinga yokuthi yena ekhaya noma yena uqobo lakhe uphuphunyelwe isisu. Kancane uyabamba kodwa uphuphunyelwe isisu. Akathithi udokotela uzomtshela udokotela ukuthi inkinga ikuphi ilungiswa kanjani. Mawuzazi ukuthi uzona kuthiwa ekhaya noma kuthiwa mawuyobheka noma kuthiwa la usuka khona kuthiwa wazalwe wembethe. Kodwa uyibona inhlanhla yakho. Nguthinta udokotela. Konjalo. Noma wena uzalwe wembethe kodwa indlela into zakho ezenzeka ngayo awuziboni. Khona dokotela ukuthi ithi kusithela kancane le nhlanhla le onayo ukuthi ayilungiswanga ngendlela mhlambe ngesikhathi uzelwe ithathwa le yanti iswa somewhere angithi iswaphi iqala lapho. Iswaphi awusesibhedlela kuthiwa ayintontshwa ngako hamba nawo uma wakho wahamba nayo into. Iswa iprocess ithini? Iswaphi emsamo kwenzalani ngayo? Uma sisuka nalengubo sisuka nomuntu kahle. Lento ebashayo kwabantu phela begcabule behambe nayo. Kanti kufuna before usuke esibhedlela phela umphefumulo usuke esibhedlela. Kufanele uyitshele njengoba usuke uzothatha umuntu osuke elimalele esibhedlela. Kodwa wena ushisi phela amakhandlela ushisi ukuthi uyasho nje ukuthi asambini sekhaya. Uyabona? Siyofika ekhaya sikwenzela izinto ezinhle. Uyabona? Kusuke kuumuntu phela osuku elapha uhambe naye ke lo muntu. Mangifika ekhaya futhi mawufika esangone ekhaya uyasho ukuthi lana ke siyangena inkingi. Ungene naye mawufika angene endlini enkulu umdlula nekule yandlu enishisela kuyona impepho. Mawufika mawukhona ubaba ekhaya noma kukhona ubhuti okuyena oshisa impepho useyahamba ke uyokhanyisa impepho. Umntwana lo uma womntwana nomntwana abangenile la endombeni ngoba bagcolile phela ungcolile yena. Usaphuma kuphi esibhedlela ube kade opha nani akakwazi ukusondela lapha emsama ngithi. Uhlala njengala alinde. Ungene laba befike beshisa impepho bethathe lenyama encane le beyisikele bayifake phakathi bathi ngubani umntwana wenu usefikile ubuye esibhedlela ubuyile kanje nansi ingubo yomntwana. Umntwana lo njoba lo ku mhlawumbe kuthembelihle lo uThemba siyagaqa ingubo ukuthi uyabona usephiwe naye igama uphiwe na uThemba agaqa nje lapha sekunjalo usiyangena umntwana mhlawumbe ufakwa lapha endlini la kahlatswa khona lo umama kodwa le ngubo yona isele kuphi emsamo. So kahle iqiniso liyukuthi ke kusuke kumphefumulo noma kusuke kuumuntu loya osuke wekemphethe ngalesasikhathi uyathathwa uyiswa emsamo njengomuntu naye othathwa njengomuntu osuke esibhedlela eyobekwa endaweni yakhe kuthiwa nakho la hlangana nabantu bakini kanje uwambethe lo muntu wakuzala noma abantu bala ekhaya. So kahle mkhulu iqiniso nje lihle umkhulu lento yonke esisixoxile alukho ulwazi ongekuluthole kuye mayelana nento esizixoxile. Njengoba ngichaza eqaleni sakhuluma ngokuphuphunyelwa isisu umkhulu uzokulungisela lo ndaba lokutshela futhi isiswa yini le nto because eqaleni uqale ekuhloleni uhlole ecingweni uhlole esigodlweni inamba entsha uzoyisho futhi egcineni. Siye lapha yana ekutheni ke mawuzale wembethe mawuzibona ukuthi into zakho ziyalunga noma izinto zakho ayilungi kodwa wazala wembethe utshelwa abantu awazi kusho ukuthi into yakhe yathathwa esibhedlela noma into yakhe yalahleka uyathontana nodokotela noma ikhona into yakho kodwa iprocess ekwenziwa ngayo ukuthi iyobekwa la ibekwe khona uma kwavula wayiqoqa nje nengubo zakho wafaka isulukesini wayobeka udokotela engakulungisela futhi leyo nto. Dokotela angeke sikukhulume konke njengoba ngishilo
ngicela usiphi inombolo ezintsha ntsha osutholakala kuzo njengoba phela udokotela ke ehekhiwe nje uba sonke sazi ukuthi cha phela bakhona iziqhwaga bakhona abantu abaziyo ukudlula thina la ngaphandle kodwa mkhulu asinikeze inombolo yakho entsha ntsha oyisebenzisa ukuze abantu bekwazi ukuthi bekuthinte mekukhona umuntu onalenkinga nokunye nje asikwakuza ukukhuluma ngakho mkhulu. Amen. Okunye kokugcina mkhulu inkinga akayibizi inombolo. Kunomuntu ukhehla lami othi yena akabathola abantwana. Othi nje yena akabathola abantwana usehambile kakhulu akabathola abantwana useze wabuya ngisho emendweni akabathola abantwana akabathola isidala into enjalo. Lo muntu kunendlela mkhulu ukuthi mawukuthi isekhona indlela ukuthi engalungiseka sike sikwazi ukumsiza. Mayingekho futhi indlela yokumlungisela masibona ukuthi vele nje isidalo sakhe akanayo ngoba kuyenza ukuthatha umuntu unayo but inzalo but ibridge inzalo yakhe ukuthi angaqalisi nje ukubathola abantwana. So uma ukuthi ke lapho ke ibridge ngeke sikwazi ukumsiza. Mayibridge sizokwazi ukuthi siqaqele akwazi ukuthola abantwana. Konke lokho kudlula kuphi ekuthene ehlole ba. Amen. Haleluya. Kusho ukuthi inamba ke entsha ithi 072 540 ithi 4489 072 540 4489. Mkhulu sibonga ithuba sithemba ukuthi abantu bazoyibamba inombolo entsha beyisave emafonini nabo sizoyibhala kwi-comment section ibhalwe futhi escreenini until baba sihlangane kwi-video yethu elandelayo sivalilise nje kubantu abasibukele njengamanje siphinde ke sithi ke subscribe ulike ushare ukhumbule Dr. Mathenyoka uyatholakala efonini uyahlola efonini uyahlola futhi esigodlweni baba asibanikeze ithuba abantu sikunikele futhi nawe ithuba lokuthi ubonge sivale. Siyabonga kakhulu. Sicela ukuthi ngiyacela nje kakhulu. Leya number esemumva ningabe nisayisebenzisa kakhulu. Ngisho umuntu lona ethi uyanifonela entshe efaka nemali ningafaki umkhulu akasho ukuthi ifake imali. Ukhuluma nawe ngqo uziyena. Noma mayikhona indlela yokukusiza la ukhona. Uqala kusize kuqala bese kuyima ufaka imali. Amen.